8:30 zika-October 2025 isikhathi 10 minutes past 6 ingoma siqeda uyilalela ye-True Worshipers of Christ mabathi umsindisi obingelelayo uPastor Musa waKambatha. Namhlanje ngibingelele ngithe ukuthi ngisanthanda uNkulunkulu asamuhle usayinkosi uNkulunkulu namanje uNkulunkulu bakhe abusoze bashintshwa noma esiphi isimo. Ngiyabingelela nami ngiyabingelela entambama ngolosine mlaleli ekhaya singenile kulohlelo lethu Engaging Life tholakala every Thursday from 6 o'clock till 8 o'clock. However, we want to push it ngenxa yokuthi ama-topic wethu are very interesting, so abalaleli bafila ukuthi ngathi siyabarobha sisheshe sinqamule kodwa uNkulunkulu uzosisiza-ke ukuthi silibambe nale hora elinye elifikela ku-9 o'clock. Ngiyethemba ukuthi umama namhlanje baye bakhuphuka beyobubula kuNkulunkulu. Sibonga ukunxuselwa zikhathi zonke, sibonga ukuthi siyamelwa, kunabantu abasimele thina noma siya emsebenzini sibona siphumelela nje endleleni kuhambeka kungenxa yalabo mama ukuthi ngolosine bese bayahlanganyela-ke bakhuphukele eshilo beyombonga uNkulunkulu futhi beyosinxusela nathi besivikelise ezingozini zonke. Lalelani-ke, hlalani nathi-ke sesingenile kulohlelo lethu Engaging Life ulosine. You can engage with us by sending us messages, or you can give us a WhatsApp call on this number 078-359-7746 078-359-7746. Ingoni FM izwi labantu leli hlala-ke uthakazele ihlelo lethu impela izwi labantu litholakala ku-078-359-7746. Umlaleli ningakhohlwa siqala ngale ndlela ama-song request mangabe khona ingoma ongathanda ukuthi sikudlalele yona ungathumela umqhafazo wakho kuya leyo WhatsApp line yethu 078-359-7746, okanye you can still engage with us ukusithinte nje usitshela ukuthi usuku lakho belunjani okanye anything in mind ungathanda ukuthi ungasisharela yona. Mina engathanda ukuthi ngisharele yona nje kafishane mama wami siphuthuma nesikhathi ngoba yazini isikhathi sibalulekile phambi ukuthi sizongena nje nasemkhulekweni. Izwi lami lila kuJeremiah 33 verse 3 makazothi, call to me, I will answer you and tell you great things. Yes. Izinto ezinhle nje ukumele ukuthi uzizwe ngathi uNkulunkulu wethu uNkulunkulu wendaba ezimnandi. Sidingekile ukuthi simbize ukuthi sizwe into omalo kuyena. Mama phambi ukuthi singene deeply besacela usonda ezinkosini. Hallelujah. Ake sikhulekeni. Baba Nkosi yomusa entambama uNkulunkulu wethu sisondela kuwe sonini nanini siza nezibongo sobonga Nkosi uNkulunkulu namandla. Sibonga ukuthi namhlanje kulosuku namhlanje uphindile futhi owenza umusa wasivusa Nkosi uNkulunkulu ongcwele. Sabona kusukumeka Nkosi uNkulunkulu namandla ngoba ngamanye amalanga Jehova silala singazi noma sizovuka Nkosi. Silala futhi ukufa Nkosi uNkulunkulu ongcwele, kepha wena sonini nanini uhlala ngazo zonke ikhathi uNkulunkulu wethu uphinde futhi usiphakamise Nkosi uNkulunkulu namandla. Baba sibonga uvikeleka nasezindleleni Nkosi uNkulunkulu ongcwele, sibona kuhamba kahle konke Nkosi uNkulunkulu namandla ngoba wena Jehova udedisile Nkosi izingozi zonke Nkosi uNkulunkulu namandla. Manje ntambama Nkosi siyakumema Jehova kulohlelo lwethu Nkosi uNkulunkulu ongcwele, sizokhuluma ngawe uqobo lwakho namhlanje ngoba wena luthando Nkosi uNkulunkulu ongcwele. Sicela ukuthi uhlale nathi-ke Nkosi, umlaleli osekhaya asizakale Nkosi uNkulunkulu ongcwele. Sathana zangatshontshina kodwa kuzokhulumeka Nkosi uNkulunkulu ongcwele, kodwa kuphumelele kuyofinyelela endlebeni Nkosi uNkulunkulu namandla leyo uzobe uyisayinile Nkosi uNkulunkulu ongcwele. Hlala nathi-ke mdala wezinsuku, ngena nathi kulolu hlelo Nkosi uNkulunkulu ongcwele. Sikhuleke egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha kuze kube naphakade. Amen. Amen, amen. Kuba bonke abalahlekele ihlobo sithi dudu nisalungiselela amalungiselelo uNkulunkulu sengathi angaba nani anisize nje even financially nisalungiselela kuba birthday yayo. Happy birthday mama. Phambi ukuthi ngiye kulo lapho ngifuna ukuya khona ne ake ngiqale la umlayezo oqala nje usesidemeshe yazina nje yazini
silapha la ngiyazi ukuthi lo fake lana umamthetho amajaji mangaphazami uthi sanibona zihlobo zami emva kwesikhathi eside from Masilela family. Oh, Mama Masilela. Okay. Mama usilahlile. Hayi basilahlile banomhlobo. Hayi sakufuna mama la. Ubuye la. Hayi uzongena ne. Uzongena samdinga. Phambi kuthi nye la enzo yakhona. Mama wami. Yebo. Phela kuyazana qala. Yebo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Happy birthday Pastor Chris. Sasendleleni. Happy birthday. Uthi usasibhakela ikhekhe la ekhona. Siyadlala istudio namhlanje. Uphethe inkosi yamakhosi namhlanje siyadlala istudio na kanjani? Mlaleli mosamangela ibirthday kaPastor uChris namhlanje. Yes, Sithi uChris Radebe. Oh, the Pastor Radebe mthimkhulu makhulukhulu ubhungana. Ibirthday yakhe namhlanje akhule. Yazini sisazodla amakhekhe. Hayi sizodla thina Sizodla amakhekhe. Ngiyabona omunye umlayezo la intombi yasentabazwe. Yes. Intombi yasentabazwe ake simuze ukuthi bengazi ukuthi noma sikanda silalela kodwa siyabonga ake sizwe ukuthi uthi Uthini? Ngiyabingelela ngoni FM Ntemba manjena. Ngibonge kakhulu umkhuleko mnandi kakhulu umkhuleko wenduduzo. Umkhuleko kubonga uJehova saphile sukulula ngolosini sukulula bomama. Nkosi yami umkhuleko umuhle osipha amandla singomama Nkosi yami. Siyabonga ngoni FM nginani ngoni FM ngiyezwa impela nemhlabelo likhona eduduza nje ilanga malishona. Nkosi yami balaleli awukwazi kwamnandi ngoni FM ngithi bambani njalo baba pastor baba njalo baba lapha usinikeza nje amazwi amnandi sengwazile sengize ngigijimile ngavula iBhayibheli masinyane ngithi ngiyaphazamiseka la ngithi ngiyavula la ifoni na ifoni iyacima phela ngifuna nokuzwa kahle ukuthi hayibo usiphatheleni kwapastor namhlanje Nkosi yami ngibonga nomkhuleko ntambama nje kwelanga ilanga lishona Nkosi yami ngoni FM kukhona komnandi madoda wena wesala hayi siyabonga kakhulu sibonga ukulalelwa nathi Nkosi yami abakamaskandi hayi nathi sizoshaya sogiya khona la sishintshe yonke lento le sisuke esontweni bese siyagiya siyabonga kakhulu siyabonga sithandwa hlala nathi uthakasela uhlelo lethu la namhlanje itopic esizokhuluma ngayo is very interesting hlala nje wenze okwenzayo wena amabhodo wenze konke ulungise namafoni ukuthi akabe right uzokwazi ukuthi u-interact nathi from 7 o'clock. Yeah, uthondaba. 7 o'clock is very much interesting. Omunye umyalezo ngicela ukungena Pastor okay. Uthi sanibonani ubongiwe Nhlapho waseProtea Glen okhonza eLiving Holy Life Ministries. Ngicela ningidlalele ingoma ye-Blessings in Christ ethi hallelujah. Oh, okay mabonga ufike kahle ke sisizo wenze njalo. Ja, sibongiwe Manhlapho sizoyenza njalo. Yasiyahleka mama. Ayilena ngicela ithathe futhi. Okay. Abantu basibambe amawasha. Singena nje. Hayi, this is so exciting, you know. And you know what, yeah. Evening Ngoni FM amntombenhle
Nhlapho ngicela ningidlalele iculo lika Jabu Hlongwane ehlongwane sickening ngamnandi anginasho ke manje awuphinde futhi usifakele i-title right esizokwazi ukuthi sikutholele yona ingoma yakho ngoba mawuthi sickening ngamnandi I'm sure ukuthi uyatype anjalo ke lamafoni avele ajump abhalo kwawo siphinde sicela ukuthi uphinde futhi ubuye usiphe i-title yengoma le oyifunayo. Yeah. Sisazoyidlala. It's so interesting. I guess siqale kule ngoma le beqale last week bese siya kubongiwe bese singena futhi abakanhlapho basibambe ngabantu siyabonga support mndeni wakanhlapho. Thank you so much. Siyabonga nakuwena Ntombi yaseTabazo bethi siyabonga nakulomlaleli osilalelayo. Khona engisacela ukuthi sidlale sike lana kuChiwo kuMesichiwo wase ngale Nigeria. She's a gospel artist. Makazothi Access Love mlaleli weNgwane FM ohlelo uthanda engaging live ithakasele nayo ingoma ethi Access Love by uMesichiwo. As you love me too much by uMesi. Bakithi uJesu uyasanda yazi lo baba lo simkhonzayo uyasanda khona umuntu oqeda ungena la mlaleli bengicela sonke kwabakhonayo send iVN yakho kwi-studio line sethu uke umculele nawe ku 0783597746 0783597746 sike nje naye simculele nawe msendele iVN kwenje usho kanje uthi kuyena Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Let's give iVN yakho uculana kuPastor Chris ibirthday yakhe nje namhlanje usho nje nawe mangabe unefiso ofisa kumfisela zona usho nje ukuthi uNkulunkulu umgcinile kwamlondoloza waba manje mama lengicela ukunikeza kuyisihlobo sakho lesi. Okay. Ithi ke imessage happy birthday Pastor Chris uthokozele usuku lwakho lonke siyeza sizodla ikheke nathi bo nansi inkukhu hlaba udle mfo uyithi bishop umasilela loyo obhalele message. Hey, nayilandelayo siyabingelela amen baholi amduduzile Nkosi from Evandera lapha eMelo. Ngiyacela ningidlalele ingoma yeTrust ethi kwelikayise Trust in Christ ethi kwelikayise ufake neVN ngiyacabanga ukuthi uculela uPastor Chris ake sizokuthi uthini. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. How old are you now? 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 Hey, siyabonga sisitutu. How old are you now? Iyasho ukuthi impela usisi waseTrust uyibamba ubuyoni. Ake sifunde nale enye elandelayo iqhamuka futhi kuBunhle Nhlapho. Makazothi good evening, my name is Bunhle Nhlapho from Living Holy Life Ministry Sawo. Athini I would like to request Woza Nkosi by Tutuza Serenade. Manhlapho siyaza lapho. Sizodlala noma kanjani song request yakho siyabonga Omunye Nhlapho futhi alo alright. Omunye Nhlapho. Cha kusho ukuthi last week siblesswa abonhlapho na. Yes. Ake ngithi ake sifunde ama birthday messages phambi ukuthi siya kuma song request ngoba namhlanje uhlelo ngathi liyangenye indlela mama ake sikhuphuke sidlale le enye siyabonga sistudio mama nayi enye. Okay. Ithi lena amen baholi
sisazothamela uhlelo lwanamhlanje ungathi uNkulunkulu anganengezelela lawo mandla enihamba ngawo from J Maduna Okonza across Christ our rock of salvation. Siyabonga kakhulu, siyathoba. Thank you so much mzalwane wakithi. Elandelayo is from our blocker wethu uJupiter ngizaba nokudlala le ufake iVN mama ayuJupiter ngiyacabanga usha amathamu lapha khona ake sizwe ukuthi thini Ushaya i-breakdown. I am on the line, although I'm not in the studio with everybody. I should have been at the studio. No, Pastor Chris, I'm not going to cover the phone because every time Yes, true. hey ikhekhe khona santhembisa abalaleli uPastor Chris azosithengela phela asengelile wanhlapha lapha eProtea Clan nengoma yakho aqalile ethi hallelujah by blessing in Christ ithakaseleni emva masibuye nje uPethe boy akangene nani bingelele siyabonga. Amen. Sanibonani mlaleli omkhulu waseNgoni FM umsakazo wethu lona isiteshi esiphambili online radio usho ukuthi engaging live okhulumayo ke uPastor Chris Wakhatebe ozalayo lokho nomthumela boy angazi ngathini. Thanks to the technical team ngapha. Thanks to Pastor Pondo, thanks to Pastor Mbata and the producers here, technical team, surprises. If you want to ngamangala balaleli. Nani ke balaleli ngokuthola message nje ukuthi nithi happy birthday. Yakhona insizwa ngihlale ngisho futhi ngisayisho mokhula. Time has been extended for you and we thank you to God that His time is expanded to you. Ngiyabonga. Amen. Angazi ngathini. Welcome. Mushasha lo mntwana Nkosi yami. Siyafaka ingcengela ukuthi akadla thokoze. Siyabonga kakhulu kwingoma esibe sizilalele. Ngiyathemba ukuthi mlaleli ujabulile lapha ekhaya ngoba sikudlalele ingoma yakho oyicelile. Sidlalise ingoma ebekuleqa kuphela yakaJabu Hlongwane ecela untombi enhle ethi sihlezi kamnandi. Sayidlalisa ke nenye ke eye blessing in Christ ecela untombi enhle ngosingathi ucele kayi2 hallelujah blessings in Christ. Sicela nje ukuxolisa kancane kududuzile uthe ucela ingoma ethi kwelikayise. Unfortunately we can't find it, so what we will do is we will just play for you one song eye trust ngoba kusho ukuthi uyawuthanda umculo wase trust. Ake ngene naku kuma message yethu greetings egameni lika Jesu Kristu. Happy birthday Pastor Chris, more grace upon your life. I would like to request a song ye blessings in Christ ethi bazalwane siyanamukela from Umanyora's collections. We will surely do that. Ya Manyora siyabonga umunye nje number 1 like Ngoni FM umlazo landelayo uthi evening Ngoni FM ngiyabingelela ngelihle igama lomfowethu Jesu Kristu. Amen. I would like to wish a happy birthday to Pastor Chris. Another year added. It has happened again. uJehova akubiyele njalo. Ngicela ingoma ye All Nation ithini All Nation uyigcine impilo yami by Carbonina Club futhi abanye club Nkosi yabona abantu club from Living One Ministries amanzi wokuphila. Siyabonga Carbonina siyabonga sizoyenza njalo kodwa abanye club umuntu engikhale ngayo. Ake silandele sidlale futhi ingoma ecele lapha umsisi lapha wakanhlapho iduduza serenade besilandela ingoma ecela ududu Nkosi lapha everenda emelo sizomdlalela eTrust in Christ ngoba libe yacelile azange sikwazi ukuthola mlaleli usixolisele ethi yena wangizwa. You can still engage with us nagu engaging live
izwi labantu ku 078 359 7746 078 359 7746 niqhubeke niwishele uPastor Chris usuku lwakhe lokuzala enjoyani ngokulandelana kwazo 7 minutes after 7. It's that time again. Ngiyazi ke ngesikhathi lesi is one of those hours where sihlabulela ingqondo. We are developing this broad brain and developing the spirituality at 7 o'clock. Pastor Pondo ukhona. Angabe ke ngiyathi ku 7 o'clock niyazi sihamba sibathathu. uPastor Mbatha ukhona. It's that hour. Take your pen and paper, usondele, and take your Bible with you, usondele. Na kumele ukubambe. Education transform the mind. Education transform the mind. Ingakho kubalulekile ukuthi ke to grab the information so that uzobe informed and make a correct decision ngempilo yakho. Pastor Mbatha. Education transform your mind. Ilokhu kumele ubambe selakhona Pastor Chris phambi ukuthi sichithe esinye isikhathi siyabonga engomeni engenile. Umoya ohalelelayo. Judith Sephumo 7 o'clock uvuthondaba. Cela uqala kanje. 1 Corinthians chapter 13 soqala la ku verse 4. U4 uthi love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. 5. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easily, but rejoices in the truth. 7. It always protects, always trusts, always hopes, always prevails. 8. Love never fails. Uthando asoze lwaphela. Kodwa ke elabantu Elabantu. ukhuluma lana ngothando lukaNkulunkulu ukuthi lona alusoze laphela. Kodwa elabantu bafundisi lihambe bese liyaphela. Yilelo hora mlaleli ekhaya singenile ku7 o'clock lapho siza khona netopic yethu lapho uzo engage nathi via SMS, via WhatsApp message. You can also do voice note. I see iyasebenza kahle kamnandi voice note yethu. Uma uzwa ke lengoma yaka Judith Sephumo ingena. Ngicela nje ukufunda nje amagama wakhona ngoba kubalulekile ke sesikhathi ukuthi ingoma uyazi ukuthi ikhuluma ngani. Ethi moya uhalalelang, moya wa nnete, moya wa tshiseho, ke nna dipelong tse batang, ke nna dipelong tse batang. Engcengwa lo moya ukuthi umoya weqiniso, umoya wentshisakalo. Uthi ke manje uJudith ngena enhlizweni zethu ezibandayo. That's why ngale topic yethu namhlanje sizoqhaqha lenhliziyo ezibandayo bese sizenze ukuthi zibe soft, zikwazi ukuthi zamkele uthando. Ngoba itopic yethu ke namhlanje ikhuluma ngothando.